Sicela ukubingelela eklasini namhlanje. Igama lami ngoNjabulo ngwakaMakhanya. Ngicela ukuthatha leli thuba ukuthi nginamukele officially eklasini lanamhlanje kumhla ka-25 May 2026, lapho siqhubeka khona nomlando wokucolonizwa komuntu omnyama. Last week sangena kakhulu endabeni yakwa-Israyeli, sichaza siveza ukuthi lo Israyeli esikhule sifundiswa wona kahle kahle akusibona abantu bakwa-Israyeli bangampela laba. Sikhona isizwe sakwa-Israyeli. Leso sizwe sakwa-Israyeli siphila usikompilo exactly lolu olwaluphilwa abantwana bakwa-Israyeli olubhalwe eBhayibhelini. And sakuveza ukuthi kahle kahle labo bantu bala e-Afrika, abantu bakwa-Israyeli bangampela bala e-Afrika, especially e-Southern Africa. Saphinda futhi saveza safika ngisho endabeni yenkolo ukuthi kahle kahle inkolo yayikhona endulo, kwakuyinkolo yobuNazaretha. Saveza futhi ukuthi kahle kahle le nkolo leya eyayikhona kudala eyayibizwa ngokuthi ubuNaziri ayihluke ngalutho kule nkolo ekhona yobuNazaretha eyayiphilwa noma eyayisekele abantwana bakwa-Israyeli. Sakuveza futhi nokuthi izwe laseKhanani ile ndawo le ekuthiwa ise-Southern Africa. So namhlanje-ke sizoqhubeka nawo umlando wethu, la sikhuluma khona ngamaJuda angampela, la sikhuluma khona ngomlando okwa-Israyeli wangampela, la sikhuluma khona ngomlando wokukholonazwa komuntu omnyama. So namhlanje-ke sisifisa ukuthi singene ngisho nakuma-tribes, siqedelela umlando wethu singene nakuma-tribes ukuthi lama-tribes aka-Israyeli aye kuphi nendawo, aye located kuphi nendawo. So namhlanje-ke sinenhlanhla enkulu, sihambelwa i-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba ubhuti Muzi Duma. Udume kakhulu ku-TikTok ngelikaVuka Africa TV, aphinde futhi naku-YouTube abe uVuka Africa TV. So sicela ukuthi simamukele ngenkulu inhlonipho nangentokozo ukuthi akhethe ukuthi abe nathi azosicobelela ngolwazi. Ngiphinde futhi nginamukele nonke enikhona endlini ukuthi nikhethe ukuthi nizohlanganyela kanye nathi. Ngicela ukuthatha leli thuba leli ngihand over kubaba uDuma. Baba Duma, sakwamukela baba namhlanje eklasini lethu namhlanje. Ninjani baba? Ngiyabingelela kwi-meeting, ngibingelele nje wonke umuntu okwazile ukungena nokufika. Sibonge nje nomdali ngokuthi asilondoleze. Bengekona ukuthanda kwethu kodwa bekuwumusa wakhe. Baningi abebefisa ekuthenini bangabe besaphila nabo kodwa kwenzakalanga. Siyabonga-ke nokuthola nje amaqiniso njalo nokuthi sikhanyiselane nokuthi zivulane amehlo. Cha, sisazoqhubeka nje nokuvulana amehlo. Ngiyabingelela, ngiyanamukela njengoba sengichaziwe ukuthi mina ngumuzi ngwakaDuma. Ngidume khona kakhulu laphayana ku-TikTok ngoVuka Africa TV naku-YouTube futhi. Ngiyabonga mhlonishwa nokukha nje phezulu ukusibeka esithombeni ukuthi kulokho okudlule sasikade sikhulume ngani. Njengoba ushilo ukuthi impela sathinta kwaphoxa isikhathi ngoba isikhathi sivele siphoxe, kodwa namhlanje sinethemba lokuthi sizogojela lo mlando lona, soqeda umlando wenkolo namhlanje. Ngoba vele sekuqedela kulokhu kwangesonto elidlule ngoba kuningi ebesokwenza. Nawe ngikuzwile ukuthi impela washo ngesonto elidlule ukuthi kunomgodlagodla nawe ubuphethe wagcina ungawusebenzisanga. Ngizokunika nje isikhathi nawe futhi ungene nomgodlagodla wakho, nami ngizoqedela ngoba ngilwele ekutheni sikwazi ukuthi siwukhave lo mlando lona wonke lona wenkolo, sazi ukuthi siqhubeka nje sesi-right. So nami-ke futhi kulokhuyana ukudlule kwasala okuningi. Ngiyakhumbula nje ukuthi sangena laphayana emlandweni kaMoses. Sathi ukubavezela kancane abantu ukuthi leli izwe leli olokhunywa ngabantwana baka-Israyeli akusiwo uMoses wahamba wayale wawela ulwandle olubovu waphuma umlando namhlanje usukhonjwa kwamanye amazwe. Akulona iqiniso. uMoses akazange azayi laphayana lebekhomba khona. Namhlanje-ke sizokuveza ubufakazi balokho ngoba sagcina sithathe nje ngokukhuluma
sikhuluma ngokuthi hayi laphayana uMoses kwakhulunywe ngokuthiwa izwe abantwana baka-Israyeli abazoyiswa kulona lizoba likhulu, futhi lelizwe leli lizoba nengcebo yonke, futhi lelizwe lizoba nokudla kwamahhala. Saze sasho ukuthi akukho ila eAfrika lekhona khona igolide, hayi kwelinye izwe. Nokufuya futhi kuthiwa kuba yizwe abayonikezwa imfuyo yonke into kufuywa lana eAfrika. Na ukudla kwamahhala futhi ila eAfrika la khona nathi sibancane sakhula kunogwava bamahhala, amajikjolo, ogrindeni, indoni, ukudla okuningi kwamahhala okwakukhona ngesikhathi sakudala. Besinokudla kwamahhala thina. Yabona namhlanje uma utshena izingane ezikhulayo bavele bathi ayikho leyo nto ngoba sebebona lesikhathi la salahla khona umveli kuqala, samlahla khona sathatha izinto ongezona ezethe eziphanjanisiwe sadutshwa ke. Akusekho lutho namhlanje emahlathini. Ubona inkawu igcwele lana emajardini nje nalana emakhaya, akukho lutho. Ngoba manje lokakudle sasinako kudala umdala esibusise ngawo kwaphucwa yonke into. So zonke lezi zinto lezi kwakade kukhulunywa ngeAfrika ngoba if umuthi uyabhekisisa kahle akumeshi lezi ndawo abayikhombayo. So namhlanje ke sizoveza ubufakazi obunjalo obuphathekayo ngoba sigcine silokhu sikhuluma nje sichaza ukuthi hayi wahamba kanjeni uMoses. So namhlanje ke siphethe ubufakazi engikuthembisile ngathi sizoke sibheke ne-foundation ye-Egypt ukuthi Egypt yayimi kanjani. Ngizocela ukuthi imhlonishwa nje ukungivezela ama-maps lawa okuyiwona aphethe i-foundation ukuze sizokwazi ukuthi konke sizokukhuluma sikususele kwi-foundation ngoba kufanele sibheke ekuthenini ikephi i-Upper Egypt, ikephi i-Lower Egypt. Bese siyabheka encwadini ukuthi ngokwencwadi kwathiwa labantu laba bazophuma bayekephi ngoba sifuna ukuvezela abantu zonke izinto esishoyo ekuthenini cha lezi zinto esilokhu sizisho lana hayi ngoba ukuthi sikhuluma into engelona iqiniso. Nawe mase sekuthiwa usuyayibheka ngokwama map phansi ufike ubone ukuthi uma usubuka la usubuka ama map uyabona ukuthi baze badlala ngathi abantu yazi basidukisa ngento esobala ngoba ikhona naphansi phela kwi map. Uyakwazi ukuthi uthole ama-map uthole ikuvezela ukuthi i-Upper Egypt ingakephi, i-Lower Egypt ingakephi, sithole nalomfula okuthiwa i-Nile River. Abantu abaningi ngiyaye ngizwe nje bekhuluma nge-Nile River becabanga ukuthi umfula lona okwamanye amazwe oko-Israel nakwamanye amazwe. Sizwe sakithi i-Nile River ilana eAfrika. I-Nile River iqala laphayana ngala e-Ethiopia o-Uganda, qala ngala ngako-Uganda bese siyochithela laphayana eGibhithe. Yabo so sizobe sinivezela lezo imfihlo ukuthi umdali wathini kuMoses, baphuma baya ngakephi ngokweBhayibheli. Philosophy esibabambe khona ukuthi badlala ngathi ngoba imilando bayitwistile benza sengathi lezi zinto lezi benze njani akuzona ezalana ezakwezinye indawo. Ngizocela mhlonishwa ukuthi ungivezele lama map ngoba iwona ayi-foundation ekufanele siqale siwabone eqala bebone i-Upper Egypt, bebone i-Lower Egypt, sibone nje yonke into ngoba yonke into mina engikhuluma ngayo ngiyake ngithande ekuthenini ngenze njani ngiyiprove cause lezi zinto zibucayi. Akufanele ukhulume into ezokhulunywa wena ngoba uyabona le mlando uma uyisho namhlanje ngendlela esacolonizwa ngakhona ucolonize wake kunzima sizwe sakithi ngoba if umuntu esefika neqiniso uvela umbone sengathi uyahlanya. Cabanga lokhu wakhula wazi ukuthi uMoses wayekade eyindaweni zabelungu umlungu mase soqhameze sikutshela ukuthi hayi ayikho leyo nto yonke lemlandi lana eAfrika ayikho eEurope, iEgypt lana eAfrika. Umdali wakhuluma kanje sikuvezela ubufakazi uyathuka nawe ngoba manje iminyaka emingaka usuhleli kulento kanti ayikho angani yabo. So kuhle ukuthi ezinye zezinto esisho sibavezela abantu phansi ngoba zikhona, hayi ukuthi azikho, zikhona sibhaliwe kuukuthi nje kuphela abelungu bebaze ekuthenini vele uma kuukuthi bayasithumba ngoba khumbula ukuthi itechnology phela ifike manje kuthini. Uyabona nje umuntu obephatha ifoni i3310 uthisha biphathwa othisha zolo lokhu i3310 biphathwa othisha ayina Google besingazi Google thina besingazi lutho
Khumbula ukuthi umuntu onsundu ngesikhathi sobandlululo bengavumelekile ukufunda incwadi zomlando. Yini abelungu besibopha befuna sikholelwe eBhayibhelini kuphela. Abafuni ukuthi umuntu omnyama afunde incwadi, babengamfuni ukumnikeza incwadi. Ingoba babazi ukuthi amaqiniso vele bawafihlile. So bebecabanga ukuthi ke emhlabeni sohlezi sikolonizeke kanje bedlala ngathi. Bageja ke ngoba umlando sesiyawucaninga manje. Sesiyazi ukuthi imap imi kanjani, sesiyazi ukuthola izinto, sesiyakwazi ukuresearcha imlando, sesiyakwazi ukufunda incwadi ngoba yonke into ibhaliwe. Ngiyacabanga ukuthi abantu bakithi bayabona laphayana if uyiveza ayikho indlela. Yebo, ngiyabonga impela yazi wayinweba kamnandi. Uma ubuka laphayana ufika ubuke Egypt ifike yasho ngicela ungiyela kwenye khona lenye ebhalwe ulower Egypt no upper Egypt kodwa okay qhubeka. Siyawubona ulento lena lo mfula ukuthiwa iNile River. Lo mfula lona uqala lapha eEgypt. Egypt ile eqala lapha phezulu. If ubuka la kule map Egypt le. Nayi Egypt laphayana. Lo mfula owehlawo laphayana iyona Nile River ke lehlezi khulunywa ngayo eBhayibhelini. Muza khulunywa ngeNile River. Nayi ile. Iqala laphayana ke njengoba uyibona ichithela ngalapha. Uqala kwayo nayi ilower Egypt. Abantu ngicela beyibuke kahle ilower Egypt ukuthi ingakephi. Nayi iupper Egypt naya iupper Egypt lapha ingaphezulu Egypt ingala. Okusho ukuthi thina siphezulu ngoba upper Egypt ingaphezulu, lower ingenzansi. Ngicela ungiyele kwenye futhi siwaveze wonke. Sidlule nje sibone enye futhi imap futhi. Ukuze sokwazi ukuthi nje siveze nje yonke into nayi lana ke futhi nalena ke yabona ukuthi uveza kahle ke lo mfula lona iNile River nayi kusayiNile River le. Sidlule futhi siya kwenye senzela nje just ukuthi bebone abantu bakithi sikhulume ngento asebeyibonile. Nayi futhi nangalana kusayiyona kusayiyona lo mfula lona obizwa ngokuthiwa iNile River lokuhlezi kukhulunywa ngawo kakhulu eBhayibhelini. Yebo, ngicabanga ukuthi sebekubonile ke abantu bakithi lokhu kuloko sebegculisekile sebeyazi ukuthi upper Egypt ingakephi, ilower Egypt ingakephi ngoba lento esizokhuluma ngayo namhlanje iyona foundation ekuyiyona yona ezosiholela kulona lonke iqiniso ukuthi kwenzakalani ngokomlando. Sesongena ke eBhayibhelini manje sike sithole lapha eBhayibhelini ukuthi wathi umdali uMoses abaye ngakephi mabephuma kwaIsrayeli. Sizothi kulifunda iBhayibheli namhlanje mhlonishwa uyazi ukuthi mina angifuni ukwenza into eqhamuka kumina. Hayi ukuthi ngisho into ongayivezi because mangizokwenza njalo abantu abaningi ngebeze bekhona. Bengisafuna nje kuphela ukwenza ubufakazi ngama maps ukuthi no iupper Egypt ikephi lo mfula okuthiwa iNile ukephi ngoba izona eziyingqikithi la ekulento esuyikhuluma. Kunencwadi lapha yana ku Exodus lithi uyabona ke isenethini kuthiwa uthi umdali benza kanjani abantwana bakaIsrayeli bakhuphuka. Awubuyeleke futhi sibuyele kuleya foundation yethu leyana siphinde sibone ukuthi iyipi upper Egypt iyipi lower Egypt. Makuthiwa abantu bayakhuphuka basuke beya ngakephi. Makuthiwa abantu bayakhuphuka amakhulunywa ngolandlo olubovu lungakephi. Okay, nayo ke iupper Egypt ingalana njengoba sibona. Nayo ke lower Egypt ingalena. Okusho ukuthi labantu bayakhuphuka. Okusho ukuthi mabekhuphuka babeza ngakephi? Babeza ngalana. Ngoba iupper Egypt ingala, ilower Egypt ingale. Okusho ukuthi kusuka ngalena kuyehlela. Ufakazi ke balokho futhi obuqanda ikhanda ilo mfula lona okuthiwa iNile River. Ngoba lo mfula lona ukuchitha kwawo uchithela khona ngale Egypt. Uqala ngalana lo mfula lona eTopia. Ngala koLuganda Topia uze uyochithela ngalena eEgypt. Umfula ke awukazi uhamba unyuke sizwe sakithi. Umfula mawuzochitha uyehlela. Okusho ukuthi umfula ufakazi iNile River ekuthenini labantu babenyuka. Ngoba vele nomfula lona nawo uqala ngala uyochithela ngale Egypt. Okusho ukuthi ngala ingaphezulu. So njengoba iupper Egypt ingala okusho ukuthi labantu laba babunyuka ngaseGibhithe beza ngala. Abazange baze beye la ekusho namhlanje kuthiwa umlando njengoba bawukhipha bona bathi baya khona. Adlule futhi siyofuna eyomfula ke senza ubufakazi balokho ke ngeBhayibheli. Asambe siyofunda enye incwadi ke lapha eBhayibhelini sike siubheke ukuthi lo mfula lo okhulunywa ngawo enginivezela wona uyavela yini eBhayibhelini.
Angani uyabona ukuthi umlando usuqalile uyaphambana manje. Ngokomlando esiwaziyo thina abasinikeze wona, sazi ukuthi kwakuwulwandle olubovu bewela beya ngale. Sesibabambile ukuthi apha Egypt ngala labantu babeza ngala. Sekuyavela ukuthi kwakhulunywa ngomfula la kwangakhulunywa ngola okuyilo mfula ade siuveza okuyiNile River. Uma kuhamba uyofika ngicela usearch incwadi eyodwa kodwa bese ubhala ukuthi international version. Kusayincwadi eyodwa le ungayishintshi incwadi kodwa ubhala ukuthi international version ngoba le version lo iyona ekwazi ukukuvezela ukuthi kwakhulunywa ngeNile River. Cause abanye abantu masibaveza lokho bevele bethi hayi kwangeyona iNile River kwakuwomunye umfula. Iyasho ke le version lena ngicela ungiyele kuyona ubhala ukuthi international version iyona ekwazi ukukuvezela ukuthi kwakuyiNile River le kokukhulunywa ngayo. Okay, shuthi siyabona ke lokho, siyawubona umfula inalo okukhulunywa ngayo. Now okusho ukuthi wonke lo mlando abantu abayitshena ukuthi wakade wenzeka kwamanye amazwe umlando wawenzeka lana eAfrika. Okusho ukuthi labantu laba ngokweqiniso babephuma beza ngalana, abange beze beye la kukhonjwa khona ngoba babenyuka beza ngala. Nalo mfula futhi kuyacaca ukuthi iwona ngoba kusho iBhayibheli liyasifakazela ekuthenini wenza kanjani kwathiwa akashaye ilento akathatha induku yakhe bese seyilokhuza le nduku ade eshaya ngayo umfula okuyinali. Sekufakazekile lokho abantu bakithi bayakubona konke lokho ukuthi kuhlanazelwe kanjani, sebebonile ukuthi umlando bawuthumbe kanjani. Hayi ngicabanga ukuthi njengamanje lokhu sekwanele noma seungaphuma ngicela usale usungivalela nelento nemic because iyangilimaza la emadlebeni. Hayi ngeke akwanele eyokugcina ungifundelanga bezu3 ilena elaphayana ku15 verse 20 sifanele sithole Exodus 15 verse 20 ngoba eyokugcina ngcina ke lena le esengizoyifunda manje isipikili sokuqala sokugcina ke lesi umuntu okufanele esibone ngoba ngale nkathi sebephumile kuthiwa uMiriam noAaron sifuna ukubona ukuthi ukujabula kwabo benzani, engabe badansa noma benzani, yini abayenza mase bejabula. Kunemfihlo ezovela lapho ilo ncwadi lapha Exodus 15 verse 20 bese siyayivala. Nawo ngiyabonga hayi kwangathi ubuwazi ngifuna leyo ndawo ukuthi baphatha igubhu basina. Sekuya lapho ke sisho ukuthi lolu siko impilo la ngisho usiko impilo likhona eBhayibhelini ufika ubabambe ngoba manje ukusina abelunga basini ama-Arab akasini naku kuthiwa oMiriam noAaron baphathile lento leyigubhu then base basina. Moyifunda kahle yonke ke le ncwadi ingale nkathi sebephumile kwasebe celebrate. Okusho ukuthi ke umlando wonke kwakumlando walana eAfrika. Yonke lento esifundiswa yona ayikaze yazi yaba khona kwakade kuyizinto zalana ngoba sizwe sakithi noma belungu bangakwenza ubugebengu baze baqede kodwa imvelo angeke bekwazi ukuyijika. Bangawashintsha amagama umlando bawuphambanise bafake owabo ozovuna bona bewuxuba iBhayibheli kodwa ilento lena imvelo awukwazi ukuyijika. Uma sikhuluma ngomfula iNile River imile ngeke uzuyijike ukuthi iqala ngala iyochithele eEgypt ngeke uzukujike lokho. I-direction ungayiphambanisa kodwa umfula angeke ukwazi ukuphambanisa ngoba siyazi thina ukuthi umfula uqala ngala uzuyochithela ngale ngakhona okusho ukuthi ngala kuphezulu ngoba ukube ngalana kuphezulu ngabe umfula uchithela ngala manje uqala ngala uzuyochithela ngale Egypt uqala ngale Uganda ko-Ethiopia uhambe njalo uzuyophumela ngalena eEgypt angani uyabo. So noma ke bangasiqambela amasposiso ukuthi hayi babephuma no wathi umdali abakhuphuke okusho ukuthi babeza ngala. Nemap futhi endala iyakufakaza lokho ngoba naku nayi nale map siyayiveza ekuyona eyifoundation iyasho ukuthi iUpper Egypt ingala okusho ukuthi thina siphezulu. So bekufanele ukuthi lo mlando ke uqedwe ngokomlando oyimfundiso zabo besifundise sengathi hayi lo Moses wayewumlungu njengoba sishilo ngesonto edlule sathi sanifundela ngisho incwadi elaphayana kuNumeri 12 ukuthi wayiganelwa le Ethiopia wathatha unkosikazi eThiopia. Sikwenzile ke ngesonto edlule umlando mude kakhulu angifuni sibuyele lapho kodwa sifunda incwadi kaNumeri 12 la ikhuluma ngayo uMoses. Angani uyabona ukuthi lo muntu umlando wakhe umthinta wonke useAfrika azazaye kwaIsrayeli wonke lo mlando ula kodwa namhlanje sewutwistiwe abelungu sebesiqambela amasposiso bathi into zabo ngoba naku behambile bafike babulala laphayana eGibhithe
bahambe bazama ukutwista imlando ngoba phela bazama ekutheni umlando bawuqale kabushe bese beyawuphambanisa. That's why ne-Egypt ibithithwa njengamazwe aphesheya. Egypt ibithithwa ngamazwe aphesheya. Ibuye manje ngoba sekudlalwa ama-African World Cup. Ubona-ke uyayibona-ke ama-African World Cup manje Egypt njengoba isingenya isifola ngale kwe-Afrika kodwa ngokomlando wangobandlululo i-Egypt bebefuna ukuyitreat-a njengezwe laphesheya. Bebazi vele ukuthi bayazi ukuthi bona bebethumba imlando ngoba bayazi ukuthi kwangelona izwe labo leli babeqhamuka le-Europe nama-Arab ayiqhamuka e-South Arabia kwakwa yizwe abalintshontsha bebulala abantu abamnyama. So ngale nkathi befike bebulala ngoba ngangawusho umlando ukuthi bafike bathumba abantu abamnyama ngaphakathi ngale nkathi becolonize abelungu nama-Arab lapha babaqaqa abantu abamnyama bayabaleka abantu abamnyama bazogcwala la eTopiya bahlala khona bagcwala le eTopiya. Uma sebehleli la eTopiya abasinda la ngaphakathi bathathwa benziwa igqila ngaphakathi e-Egypt. Ila sekhona sek-invade ama-Europeans izizwe ezimhlophe. Ila ezathatha abantu abamnyama zabenza igqila. Makuthiwa sizwe sakithi abantu babethunjiwe beyigqila ayikho itribe emhlabeni eyake yacindezelwa ibale limnyama kuphela elacindezelwa la emhlabeni ezinye izizwe. Akekho umlungu wakwacindezela omunye umlungu sizwe sakithi fanele sikwazi lokho. Itribe yacindezelwa emhlabeni abantu abantsundu becindezelwa abelungu. So bafica abantu abamnyama bababulala laphayana eGibhithe babenza igqila abanye babathumba ngaphakathi. Abanye babathatha babayise eEurope babenza igqila. Babaleka okhokho bethu behlela la enzansi eTopiya. Bahlala babaningi ingakho umuya le Topiya ufika ufica ama-tribes amaningi ahlukahlukene abantu abahlukahlukene abantu ababeqhamuka ezindaweni ezihlukahlukene lezo ababebaleka ngale nkathi ama-Roma ezontshontsha imlando yethu ezosibulala ngoba phela abantshontsha umlando wethu bahamba nayo bayise eEurope base beqala kabusha then base sebe edake lezi inganekwane ade besithumba ngazo sebelwela ukukhipha umlando. So siyake nathi ke sibuyele back emlandweni weBhayibheli bese siyaliveza leqiniso ngoba kukhona okuyiqiniso. Noma nabo babenza ukuthi nabo bayivune bona kodwa at the end of the day iqiniso ngeke ukwazi ukulijika ne-nature futhi angeke ukwazi ukuyijika. So i-nature sohlezi sibabamba ngayo ama-direction sohlezi sibabamba nge-nature sosebenzisa i-nature. Ngicabanga ukuthi sesikhavile lokho la esingadlulela khona njengamanje ngokusheshsha kuzoba ilokhu kwama-tribe ala eBhayibhelini nakhona futhi sekuprove nje ngoba ngike ngakuveza ngesonto edlule ngikhuluma ngabakwaGiliyadi. Ngiyacela ukuthi ungifundele incwadi ekubahluli usicherishe nje ne-screen sikwazi ukuyibona le ncwadi. Le ncwadi esokhuluma ngayo izokhuluma ngabakwaGiliyadi. Leyo tribe leyo ela eBhayibhelini ukuthiwa abakaGiliyadi engayisho ngesonto edlule ngathi leyo tribe leyo itholakala lapha yana eGhana. Ile tribe lebizwa ngamaGa. Yes, ile kuthiwa abakwaGiliyadi. Bese sekuzoba nalana futhi abakwa-Ephraim. No, ilaba okubizwa ngama-Afrim, abanye bathini ama-Omoro batholakala le ko Northern Kenya nalezi indawo ezingalena uyakwazi ekuthenini ubathole. Lezi incwadi ke izona just nje ukuyifunda ukubavezele eBhayibhelini lama tribes lawo. Bese sekuzoba ke ilaba bakwaKhushi esikhulume ngabo futhi hayi laba bakwaKhushi ke sesikhulume ngabo kakhulu. So ake sonto edlule besikhuluma ngabo sisho ukuthi ama-Ethiopians lawo kodwa awukusearch nje suggest sesiyenza kodwa sikwenze kakhulu ngesonto edlule kodwa ngoba ke into okufanele silokhu siyiphinda phinda njalo ake sisearch ngeKhushi. Ubuze lapho ubuze iGoogle ukuthi labantu bakaKhushi leBhayibhelini obani isiphi leso sizwe leso uvela usearch sibavezele lapho. Ngesonto edlule sibafundelile incwadi yobakadusho olento lena Isaiah 43 na verse 3 la khona oJakobe kade benikwa iKhushi okuyi-Ethiopia. So sesikhulume kakhulu ngale yabakho sekukwenzela nje nami ukubamba lapha nalapha nofikayo namhlanje akwazi ukuthi acathule ukuthi ngesonto edlule beyade kukhulunywa ngani. Ngicabanga ukuthi ibapha abanye sithinte futhi nalabo bakwaJuda. Hayi laba bakwaJuda ke futhi sishilo ngelento lina ngesonto edlule sasho ukuthi hayi ke ku-obvious ubabamba ngebhubesi. Siyabazi abantu abathanda ibhubesi nawo sekufanele uyifunele ngokomqondo ukuthi obani abagqoka izikhumba zebhubesi. Obani abasinayo begqoka izikhumba zebhubesi yiphi leyo tribe leyo. Ithina abangoni labo.
omaZulu abebebiza amakhosi ngeingonyama njengoba kuhlezi kuthiwa ngonyama kaJuda. Ithini esibiza amakhosi ngeingonyama lana? Ithini esinamabhubesi sibiza amakhosi ngeingonyama? So leyo tribe ke yabakaJuda kwakade kuyithina lapho. Leyo tribe leyo kululo kwayo ngoba irepresentwa yibhubesi. Ithina abantu abahlangana nezikhumba zebhubesi. Ithina abantu ebekade besina. So leyo tribe leyo ifola ngaphansi futhi kombuso wethu. Cha, angikageqa amagula ngize ngiqede isikhathi nami kanti ubuvele nawe ukubekile lokho ekuthenini khona umgodlagodla uphethe. Angazi noma sidedela imibuzo noma uthi ungena nawe umgodlagodleni ngoba vele sithi sithatha imibuzo siwuthathe sesewugoqa ngazi ngizozwa ngawe. Okay. Sabonga kakhulu baba Duma. Ya, ngiyacabanga ukuthi sikhavile impela okuningi kusuka kusuke umpilo kwaza kwi-map nokuveza ukuthi kahle kahle labantu ekuthiwa bakwa-Israel bakuphi. Ngiyacabanga ukuthi kuyacaca nathi nemfula iyaveza. No, hayi sabonga kakhulu. Ake ngithathe leli thuba ngimane ngene kuyona le ama-tribes. Yes, sengibonile ukuthi ngeke siyiqede vele kuningi vele okusazolandela nokunye ngoba kusamele siye kuma-features as well. Ama-tribes akwa-Israel mekukhulunywa ngezwe laseKhanani kukhulunywa nge-Promised Land njengoba sibonile imap lapha iveza ukuthi i-Egypt khona i-upper khona i-lower kanjalo okusho ukuthi behla besuka lapha e-Egypt bakhuphuka njengoba siubonile nomfula bakhuphuka nezincwadi esifundile ezikhombisa ukuthi bakhuphuka beya kephi beya ezweni laseKhanani. And njengoba kuthiwa bahamba u-40 years ngisacela nje mhlawumbe khona uvula i-microphone ngicela nje angivalele i-microphone yeah. Njengoba kuthiwa bahamba u-40 years it makes sense ukuthi bahamba u-40 years besuka lapha eGibhithe beza la eKhanani. iKhanani ile lizwe ekuthiwa ise-Southern Africa, not only South Africa, Southern Africa. Lelo lizwe ilona-ke izwe ekuthiwa iKhanani ngoba le lizwe belifihlwa. That is why iSouth Africa ingenalo igama. Mubuka igama elithi South Africa kulona igama. There is a reason why inganikwanga igama ngobani i-crown yomhlaba wonke. iSouthern Africa i-crown yomhlaba wonke. Yilapho la kuthiwa khona izwe loju, izwe lobisi. Now indaba yethu iqala kephi na? Iqala kukhokho wethu. Lapha eBhayibhelini bambhale ngokuthi u-Abraham kanti igama lakhe balishintsha from igama lethu. Ubani igama lakhe langempela? uNtu. That is why kuthiwa sabantu, abantu, thina sabantu. And kwahamba futhi eBhayibhelini bashintsha indlela esiphila ngayo. Siphila thina ngosikompilo, saliveza last week. Lolo sikompilo lubizwa ngokuthi isintu. Bashintsha bona bathi isHebheru. Bese sibaningi kuthiwa sabantu bathi bona baHebheru. Umuntu meyedwa kuthiwa umuntu bathi bona umHebheru. So babeshintsha amagama bewacolonize bengasabi ukwashintsha, abasabi ukushintsha amagama. So indaba yethu isuka lapha kukhokho wethu uNtu, lo okwathiwa uyokuba ubaba wesizwe. Leso sizwe sakhe sibizwa ngokuthi abantu, right? Siqhubekele phambili kwase kwehla waba nendodana. Leyo ndodana ngokweBhayibheli ibizwa ngokuthi uIsaac, kodwa ngokwegama lala ngempela asikakabiki nalo. Uphinde wehle leyo ndodana yakhe yaba namawele, yabusiswa ngamawele. Lowo mawele elinye lawo sazi ngokuthi luwumnguni, kanti umngoni wayenewele. Leli linye iwele lakhe elidala ngokweBhayibheli laziwa ngokuthi ubani? U-Esawu. Umnguni ngokweBhayibheli waziwa ngokuthi ubani? U-Israyeli. No, lo Israyeli obhalwe lapha kwakuwumnguni, umngoni, not umnguni, umngoni. Thina sasibiza ngokuthi abangoni. Njengoba umkhulu wakhe kwakuthiwa uNtu, sasibiza ngokuthi abantu. Kwahamba uNkulunkulu ambusisa umngoni, kwabe sekuthiwa thina sabangoni, abangoni. Sasesiphila ngemithetho eyishumi-ke lapha. So amawele lawo 2 leyedala lazala ama-San people.
kwase kwathi uMngoni wakhipha thina-ke Sizwe sabaNgoni, right? Now ngifuna ukuthi ngiqale kukhokho wethu uMngoni. Ukhokho wethu uMngoni isibusiso asithola wabusiswa ngokuthi uzokhipha ubukhosi nama-tribes. Ubukhosi buhamba nani nama-tribes. Ubukhosi abulutho ngaphandle kwama-tribes. Umkhulu wakhe uNtuku wabusiswa ngokuthi uzoba nesizwe. Inzalo yaso iyokuba ngangey'hlabathi zolwandle. Inzalo yaso iyokuba ngangey'nkanyezi zezulu. Yena uMngoni uyokuba nani namadodana ayokhipha ama-tribes nobukhosi. So sasingena kona-ke lowo ma-tribes lawo. Ngokwebhayibheli bashintshile bathi ubani? Bathi u-Israyeli. Ngathi no, cha, uMngoni. Ake singene kuyona-ke siqale siveze i-tribe yokuqala. Ake singene kuyona. Nawa-ke la madodana ngokwebhayibheli bathi ubani? Bathi uJakobe, kwase kuhamba lashintsha igama lakhe kwathi u-Israyeli, right? Nawa la madodana awu-12. Ngifuna ukuveza-ke ubufakazi ukuthi amagama bayawashintsha. Sizoqala nje ngendodana wayenamakhosikazi awu-4 ukhokho wethu uMngoni. Bathi u-Israyeli ngokwebhayibheli wayenamakhosikazi awu-4 wabusiswa ngamadodana awu-12 wona lawo, right? Sizoveza nje ama-tribe esesikwazile ukwalocate. Besibuka indodana number 10. Nansi indodana lapho number 10. Ubani loya? uZebuluni. uZebulun. Lela gama la edithwa. Labantu abasaba ukushintsha amagama amakhosi. Labantu abasaba ukushintsha amagama abantu ngoba vele if uzocolonize abantu into yokuqala oyilwelayo umlando wabo ukuthi uphambanise ukuze bezohamba bedukile bephambene, right? uZ u-right, u-E u-wrong, u-B u-wrong, no-N lapha egcineni u-wrong. Kuphuma abantu kuphuma uZulu. That's why mekuvela ama-tribes kaMnguni uZulu uyavela nawo. That's why mekuvela ama-tribes angaphansi kwaMngoni noma kwaMnguni asithi uMnguni lo bhaliwe. uZulu uyavela as one of the tribes. Nange lapho indodana wesi-10 balishintsha igama, right? If uhamba futhi uqhubeka uye kwi-family tree yakwaZulu angani noma kuzobonakala yini la. Nange uMnguni, nange uNtuku, ngikhulume ngoNtuku khokho wethu, right? Kwahamba kwavela uMnguni, right? Bathi uMnguni-ke la bafaka u-U. uMngoni, sabaNgoni kahle kahle. Not abaNgoni, sabaNgoni, right? Mubheka lapha ngaphansi kwaMnguni kuvela abani? Kuvela uLuzumane. Mulibuka lela gama ulibukisise. Luzumane. Luzu. Linenswebe lela gama lokuthi liphendukazela. Muliphendukazela kuphuma uZulu. uZulu lo engimveze lapha ekuqaleni. But la kuvela ezibani? As uLuzumane. Labantu abasabi ukungena bashintshe amagama amakhosi. Yinto bebengayisabi, yinto abangayisabi futhi ukuze isizwe sihambe sidukisekile, right? Siqhubekele phambili. So i-tribe yokuqala eyaphuma ngaphansi kwaMnguni ubani? Right? Ake singene kuyona, right? Nakho-ke in ancient times, the tribe of Zebulun settled in Lower Galilee region of northern Canaan. Ngithe iCanaan kephi? iCanaan ise-Southern Africa, right? If kuthiwa Galilee region of northern, ngithe iSouth Africa i-north, i-crown yomhlaba. So bayasho la ukuthi uZebuluni netribe yakhe bakephi? Base-northern region of Canaan. Ake siye kwi-map yala eSouth Africa. Ake siye kwi-map. Nansi imap. Nangampela nansi ngile ntuza iCanaan. Na uZulu nange lapha la kubhalwe khona kwaZulu Natal. So ulapho uZulu lo tribe ilocated kuleyo ndawo. Ake siqhubekele phambili sibuyele kumadodana futhi kaMngoni sibheke enye indodana omakhelwane kabani? KaZulu. Ubani? Indodana yo-6. Mubuka lapha indodana yo-6 ubani loyo? Kubhale uNaftali. Ngila gama lela u-N u-right, u-A u-right, u-PH u-wrong wa-edit. Kuphuma bani? Kuphuma uNatali. Lo Natali uvelaphi lo Natali? Lo Natali wafakwa amaPutukezi. Acisha igama lale ndawo esuka eThekwini wehle uye le engathi Eastern Cape. Balicisha lelo gama.
bafaka uNatal wabo, uNatal osho ukuthi it's Christmas. Kahle kahle kule ndawo kutholakala i-tribe enye eyayiphuma ngaphansi kwaMnguni. Yayibizwa ngokuthini lo tribe? Yayibizwa ngokuthi abaSembo. abaSembo bebehlukana ke. abaSembo kuzoba khona amaswazi abantu bakoDlamini yabathola kuleyo ndawo, abantu bakongwane, not only eSwaziland kuphela, uyabathola abantu bakoDlamini bakongwane lapha kule ndawo esuka lapha eThekwini wehle uye le koMbumbulu, wehle uye le engathi yale bathi South Coast ngokusho kwabo, eSouth Coast, right? So le tribe le kaNaftali kahle kahle kwacishwa igama labaSembo, which is abambo, amaswazi, amandebele, amampondomazi. Kwakuyitribe eyodwa leyo, kuyitribe kabani? YabaSembo. Bayicisha itribe yosibili leyo ephuma ngaphansi kwabani? KwaMnguni, eyacishwa. Siqhubekele phambili. Itribe elandelayo sifisa ukukhuluma ngetribe kaJuda. Ake singene kuyona le kaJuda ngoba ngiyabona ngizosuke ngishawe isikhathi. Itribe kaJuda kwaIsrayeli khona la kwahlukanwa khona ubukhosi. uJuda wayimela, kwase kwathi la amanye ama-tribes engiwavezayo ayimela. Ake ngiyibheke leyo ncwadi, ake ngiyibheke mhlawumbe ngizoyithola. Yeah, nakho okay, ake sizwe la kuthiwani. Kuthiwa lana Jews and Israelites refers to the same people, abantu ababodwa, but at different periods in history, right? Ancient Israel, these were the original biblical people, the 12 tribes descended from Abraham, Isaac, Jacob. Kade ngimbala Abraham ngithi ulokhu kuthiwa untu, ngambala noJacob ukuthi ulokhu kuthiwa umngoni, right? The term is used to describe them from their origin, right? Ngifuna ukuveza la kuthiwa khona ubukhosi bahlukana phakathi. The ancient tribes of northern kingdom of Israel, nangu Naftali omela uNatal abaSembo, nangu uZebhuli nomela uZulu namanye ama-tribes, are widely considered lost. Ingakho la kuthiwa kunama-tribes are lost akwa-Israel. Kusuke kukhulunywa ngalama-tribes engiwaveza la manje. Mekuthiwa they are lost tribes of Israel, kusuke kukhulunywa ngalama-tribes engiwaveza manje, right? But u-Israyeli noLontuzi onakho ngakuthola. The splitting of the United Monarchy in Canaan yenzeka ngonyaka ka-1930 BCE, emva kokudlula kwenkosi uKing Solomon. Indodana kaKing Solomon, uRehoboam, refused to lighten heavy taxes, okusho ukuthi wayebathekisa kakhulu. Then kwabe sebuhlukana ubukhosi, kwaba khona i-Northern Kingdom nobukhosi bakwaJuda, right? I-Northern Kingdom kwakwama-tribes layo engiwavezayo, right? uJuda uqala kuphi kuJuda? Ake singene kuJuda ukuze sithole ukuthi uJuda uqala kuphi. Kumele sibheke ukuthi uJesu khona i-microphone engiphazamisayo, ukuze sithole ukuthi uJuda uqala kuphi, kumele sithole ukuthi uJesu uzalwa kuphi. uJesu uzalwa eBethlehem, right? uJesu uzalwa kuphi? eBethlehem. iBethlehem, believe it or not, ise-South Africa. Leyo ndawo lacishwa igama layo. Yayikuphi nendawo iBethlehem eSouth Africa? Yayise-Free State, right? Sizama ukuthola itribe yakwaJuda. Yayise-Free State, indawo yokuthiwa iseBethlehem. Isekhona namanje, isekhona indawo yokuthiwa iseBethlehem, ukuthi phela ayidunyisiwe kakhulu. Ake si-check imap endala sibone ukuthi ikhona into kanjalo eshoyo ukuthi iBethlehem ise-South Africa. Nansi-ke imap, angani mokuzobonakala indlana. Yabona, nangu Lesotho. Mukhuphuka uya lapha phezulu eFree State, nakhe kubhaliwe lapha Bethlehem. Le map imap endala. So okusho ukuthi uJuda, itribe, sakhuluma ngetribe, asakhulumi ngobukhosi, sakhuluma ngetribe yakwaJuda. iBethlehem yayiqala lapha ko-Free State, right?
ngoba ila khona futhi nomsindisi azalelwa khona, futhi ilapho khona inkosi uDavide azalelwa khona. So ubukhosi bakwaJuda buqala lapha phezulu, kephi eFree State. Ake sibuyele kwimephu, nansi imephu yaseSouth Africa. Buqala lapha eFree State, ko-Free State, ko-Lesotho. Ubukhosi bakwaJuda-ke bufana nobukhosi bakwaZulu. Ngani na? Amanye ama-tribes ayengena ngaphansi kwabo bese kuthiwa abaJuda. Njengoba ubukhosi bakwaZulu kwenzeka uthola ukuthi for example la eNatal abasembu kodwa bamaZulu ngobani isizwe sahlanganiswa. Nobukhosi bakwaJuda babenza kanjalo, kwakuhlanganisa isizwe, right? So babuqala lapha ko-Free State ubukhosi bakwaJuda, ukhuphuke uye lapha ko-Gauteng, ukhuphuke uye lapha ko-North West, ukhuphuke uye lapha ko-Botswana, ukhuphuke uye lapha ko-Namibia. ENamibia nje ithuna laJesu likhona. EBotswana nje khona ithempeli khona elakhiwa khona. Ngobani? That was the kingdom of Judah. Ukhuphuke uye ko-Zimbabwe, ukhuphuke uye ko-Zambia, Malawi, Angola, Tanzania. That was the kingdom. Uzofika le ko-Burkina Faso. That was the kingdom of Judah. Right? Bese kuzothi ngala eNorth, the lost tribes of Israel, ama-tribes akwa-Israel. Ngimvezile uZulu, ngamveza uNatal. uNatal umele abasembu. Right? Siqhubeke futhi siye kubona amadodana kaMngoni, futhi kuveze enye tribe futhi. Lapha kunendodana ekuthiwa unumber 8, uAsher. Right? uAsher ukhipha le tribe esiyazi ngokuthi abakwaXhosa. Sizokuthola ngani na? Sizokuthola ngelocation. If ubheka, mhlawumbe ungayibhekela nje namuhla uthole isikhathi uGoogle uthi the location of the tribe of Asher, bazokutshela ukuthi ise northwest of Canaan. If kuthiwa northwest of Canaan kukhulunywa ngani? Ile ndawo le ese-Western Cape. Ngoba phela kuqala uZulu kuze uNatal bese uyehla. uNatal usuka le ngakoThekwini wehle kuye le eMampondweni. Right, kube ngathi Eastern Cape. Then from there kuqala itribe kaAsher. Kahle kahle uWestern Cape yayibhilonga kwaXhosa. Ngoba ngisho uAsher lo ngikhuluma ngaye ngesikhathi ebusiswa kwashiwo kwathi indawo yakhe izoba fertile. Izokhiqiza izitshalo ezithize. Lezo izitshalo ezithize zitholakala eWestern Cape. And eWestern Cape vele bakhona bakwaXhosa noma sidominatwa abamhlophe. Kodwa leya ndawo Western Cape, Eastern Cape yayibhilonga kwaXhosa. Ngobani? Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape, leya ndawo kwakuyindawo eyodwa before ifaka amabhoda. Kwakuyindawo eyodwa. So itribe enye uyabani eyaAsher ikhipha abakwaXhosa. Mubheka futhi abakwaXhosa bayavela lapha ngaphansi kwaMnguni. Kuthiwa Zulu, kuthiwa Xhosa, kuthiwa abasembu, la kuthiwa Ndebele. uNdebele uvela ngaphansi kwabasembu. And then enye itribe elandelayo futhi engifisa ukuyiveza, itribe yendodana yos-9, uIsaka. Lapha kuphuma ubukhosi netribe yaseSwaziland. Ubona ngani na? Kwitribe kaIsaka kunomfula okuthiwa iJordan. Lo mfula lo kuthiwa iJordan-ke bawushintsha igama lawo. Ulo mfula okuthiwa uSuthu River. La kwaZulu ubizwa ngokuthi uSuthu. Bese uyahamba ube yiborder between uZulu noSwaziland lo mfula lo. Bese uqhubeke uhambe uyophelela eMozambique. eMozambique usuke usubizwa ngokuthi iMaputo River, la uphelela khona ku-Dead Sea. Right? So itribe kaIsaka le engithi seSwaziland kuthiwa kuyashiwo kuveza ukuthiwa khona la khona iborder yayo le country kuwumfula, kusuke kushiwo wona lo mfula. So itribe kaIsaka ubani? IseSwaziland, nobukhosi baseSwaziland. Mubheka futhi uSwaziland uyavela ngaphansi kwaMnguni. Those are the lost tribes of
Israel ekwakuthiwa alahlekile, right? Amanye-ke ama-tribes acishwa kwashiwa lawo kuphela, right? Ngoba noJuda naye ungaphansi kwa-Israel, right? Siqhubekele phambili, oReuben noSimon noLevi laba-ke awakalokhetheki ama-tribes abo ngoba abanye bathola iy'qalekiso bangaba nobukhosi obuyohlala isikhathi eside ngenxa yezinto ey'thize oy'tholayo-ke eBhabhelini uma ufunda khona. So bengifisa ukuthi ngiveze nje lama-tribes. So ubukhosi bakwaJuda-ke buqala nje eLotuza, eFree State, eLesotho, kuzoba iseLimpopo, kuzobe iseGauteng, Northern Cape, North West, Botswana, kuqhubekeke nalawo amanye amazwe engiwabalile. Ubukhosi bakwaJuda lobo, njengoba sebubuyile again, ngoba phela ngesihlalo lesi esasihleli uDavide lapha kwaJuda lokhu uveza manje, nesihlalo lesi esasihleli uShembe, zazilapha ley'hlalo, kodwa sezibuyile-ke manje zila iJerusalema elisha, njengoba ivezile incwadi iSambulo 21 siyifunda lapho ukuthi iJerusalema elisha, right? Ake sibuke ney'thombe-ke sibone futhi ukuthi ngampela le tribe yakwa-Israyeli kwakuyithini. Nazi iy'thombe zaseGibhithe, mubuka la uyabona ukuthi nathi imvunulo, nathi i-leopard skin, ithina lapho. Nazi iy'thombe zaseGibhithe, eKemet la kwakwenza khona i-civilization, nansi imvunulo. Mubuka lapha emqaleni uyabona ukuthi imvunulo le yakwaXhosa, yabo lapha emqaleni lento yobuhlali kuzoba ilezi zimhlophe, basayifaka namanje iy'khumba, sisayifaka namanje. Qhubekele phezulu, mubuke esandleni, yabona baphethe nesandleni, basayiphatha lento kwaXhosa. Mubuka lapha emqaleni khona ubuhlali, nabesifazane nabo semtingi, nansi imvunulo le yengwe. Kwakuyithina sonke labo bantu laba abakephi, abaseKenani, sisale kephi, eKemet, la khona sagcina sesiphenduka khona ini, igqila. So ama-tribes lawa bengifisa ukuthi ngiwaveze ukuthi kahle kahle yonke into ikhomba thina. Imilando yethu iyaphambaniswa ngenhloso yokuthi siduke singaphinde siyithole ukuthi singobani. Ngicela ukubamba la for now. Nkathi abasela etshontsha iy'ncwadi zala e-Afrika beyitshontsha lapha eQumrha e-Western Cape kuma-caves, beshintsha bebhala iBhayibheli, sebekhiphe iy'ncwadi ey'ningi zabaprofethi, babeyitshela ukuthi ngeke sazi ukuthi ithempeli lalikuphi, ngoba phela babe sebetshontshe zonke iy'ncwadi base beyi-translate ngendlela abathanda ngazo, bayenza ngisho iBhayibheli incwadi encane kakhulu, sekukhishwe iy'ncwadi ey'ningi kulo iBhayibheli. Bathi nesebeshintsha amagama ey'ndawo namagama abantu, bayitshela ukuthi ngeke sibone ukuthi obani obani. Khona manje bacanga ukuthi ngeke sazi ukuthi ithempeli likuphi, kanti sizothola uNkulunkulu usenza ukuthi sifunde, si-understande ukuthi babethini masibhekene ukuthi ithempeli lalikuphi. Khumbula ukuthi ithempeli labuildwa uSolomon, umntana kaDavid. Masithole kuqala ukuthi uDavid wayehlala kuphi, wayekuphi. uDavid wazalelwe eBethlehem eSouth Africa, ngenhla kweLesotho, maduzane neKZN. La kuyimephi eSouth Africa ikhona iBethlehem. Niyabona? Nkathi-ke esebalekela umbuso kaSawuli, wabalekela eBotswana, wazithola ezintabeni zaseMaun. iBhayibheli lithi indawo yaseMaun, kodwa yiMaun eBotswana, yiMaun. Yabona? iBhayibheli lithi Maun, bashintshe nje u-O, bashintshe u-U bafaka u-O. Asiboneni. Nayi iBethlehem-ke izihlobo zami lapha phezulu, nayi la phezulu ilapho iBethlehem. Ibukeni ukuthi kuphi, ilapha eLesotho, iseduze kwaSothukela Falls, uthi ngibona ko Fingsburg kanje unyuke uze ilapha Osinikapa.
iBethlehem la eSouth Africa. Ngiyabona ihlobo zami. Eselifunda ke izihlobo zami lana eBhayibhelini sitshelwa ngoDavid owahamba wayasifihla eBotswana edesertini ebizwa kuthiwa iMaun. Yezwa, emva ukuthi wayegijinyiswa uSaul, emva ukuthi uSaul ezwile ukuthi uNkulunkulu uDavid umkhethile ukuthi uzoba yinkosi. Wase emgijimise efuna ukumbulala emzingela. uDavid wabalekela eBotswana eMaun kwi-desert. So iMaun lapha eBotswana. iMaun. Nako kasiboneni ukuthi mbona ukuthi kuthiwa iMaun ikuphi. Uyabona ukuthi khishwe u kuphela kwafaka u-O eBhayibhelini. EBhayibhelini uMaun ka-O. Igama la ngempela uMaun ka U. Kuthiwa iMaun Botswana is located in the edge of Kalahari Desert. What a coincidence. Ukuthi iMaun nayo kwiKalahari Desert eBotswana. Can you imagine? So, uyila uDavid wabalekela khona lana eKalahari Desert. Yabona eBotswana. La khona futhi iKalahari Desert la wathi uSaul esemgijimisa esezwile ukuthiwa ulapho wahamba uDavid wayocasha kuphi kwi-cave, kuma-cave. Lithi iBhayibheli ngehlobo zami, David left Gath and escaped to the cave of Adullam. Where his brother and father household heard about it, they went down to him there. So bese balekile, escapeile, wahamba yohlala kuphi kuma-caves eBotswana. I-cave of Adullam ke sebeshintshile igama. Obviously, mosomangist amasela besebeshintshile igama. Uma sofunda nje usuthi i-cave of Adullam uzothi yini yona leyo, ngoba into engekho. Ngabe kuyamangaza yini ihlobo zami ukuthi eBotswana kunama-caves la uDavid angabalekela kona? Kuthiwa Botswana has notable cave system, particularly the Gwichaba Caves, also known as Droski Caves, in the Okavango Delta region. Kuyamangaza yini ukuthi uDavid angabalekela kulawo ma-caves lawo njengokusho kweBhayibheli eBotswana eMaun? Kuyamangaza? Akumangazi, phela amasela awanqeni ukushintsha amagama. Usuyayibuza-ke ukuthi leli thempeli elabhildwa uKing Solomon lapha nomntana kaDavid lalikuphi? Mina ngiyakutshela ukuthi laliseBotswana eKalahari Desert. Lithi iBhayibheli kuJeremiah 6, take warning Jerusalem, or I will turn away from you and make your land desolate so no one can live in it. Lana uJeremiah batshela ngeJerusalem kusukela kudala eprophesy batshela ukuthi uma ningalaleli imithetho kaNkulunkulu iJerusalem izoba desolate, i-city of Jerusalem phela. Ngeke ihlale umuntu. You understand? Ithempeli lelo laseJerusalem ngeke lihlale umuntu. Esho njalo ekuphinda futhi uyaphinda futhi uJeremiah 9 uthi I will make Jerusalem a heap of ruins, a haunt of jackals, and I will lay waste the towns of Judah so no one can live in it. Yayibona into le uthi ngeke ihlale umuntu. Akumangazini ukuthi iKalahari Desert kunedolobha elabhilizwa kudala ela-invadwa. Yabona? There is a lost city eKalahari Desert engakhulunywa ngayo khona manje eya-invadwa. KwakuyiJerusalem leyo phela ngeke bakutshela ngithi. Angeke bakutshele hlobo. Apparently ke hlobo zami kuthiwa ke laphana eBotswana eKalahari Desert there is a lost city. Akusamangazi. A lost city. Okubonisa ukuthi kwakhona isettlement laphana kudala ya-invadwa amasela odoti. Bafika ba-invade laphana the city. That's why njengokusho komprofeti lapho uJeremiah wathi Jerusalem izoba indawo engahlali umuntu. Akuhlali umuntu lapha eKalahari Desert kuleyo city leyo kungakhulunywa ngayo, ngeke uzibone ngisho eindabeni. Yabona, there is a lost city lapha eKalahari Desert. Kuhlala lapha eKalahari Desert kuhlala ama-jackals kuphela. Kuhlala ojakalasi kuphela lapha. Njengokusho kweBhayibheli ngithi iBhayibheli lathi kuzohlala ojakalasi. Nali iBhayibheli lasho ukuthi kuzohlala ojakalasi. Kuhlala ojakalasi kuphela lapha eKalahari Desert and kukhona amadolobho ubona ukuthi la kwakuhlala abantu.
kunezindawo la kubhidlizwe khona. Ba-invade iJerusalem njengokusho kweBhayibheli. Alihlali umuntu. uJesu wathi ithempeli liyobhidlizwa kungasali lutho kulo. So laba abaqamba amanga bathi ke ithempeli kumele balakhe lapha ePalestine. Nkosami balakhe ePalestine kuphi khona? Besuke lama-Palestinians bafuna ukwasusa endaweni yawo bathi bafuna ukwakha ithempeli lala likhona. Lalingekho lapha ePalestine ithempeli. Yiko manje bese South Africa ngoba bayasangana la ekhanda la abazazi ukuthi kahle kahle le Israel yabo ikuphi. Ise Palestine noma ise South Africa bazi. Ikuphi? Can they make up their minds ukuthi kahle kahle le Israel yabo abakhuluma ngayo ise Palestine noma ise South Africa? Bonisa ukuthi banamanga bagcwele everywhere. Ngiyabona? Abazazi ukuthi bafuna ukumaphi. Babonile ukuthi amanga la kade bewaqamba lapha sebebhome babhoma ingane zabantu zasePalestine sebeyabuya leso bazofuna ukwenza the same thing. Ngiyabona? Babona ukuthi yabahlula lento abayenza lapha ayenzeki. Noma sebezamile bayenza indawo zamanga, benza amathuna kaJesu amanga, yonke into yamanga lapha yana ePalestine bayikhanda ngenkani. Baya abafundisi bayo visita lapha ithuna likaJesu lamanga. Ngiyabona? Sebona ukuthi yabaxaka into yabo sebefuna ukubuya endaweni yangempela ke manje. Sebefuna ukubuya endaweni yangempela. Phumani futhi nje emasontweni kahle kahle. Phumani emasontweni ngiluke nifundisa ireligion namanga. Nifundisa ireligion namanga, iBhayibheli lifundwa nje liyaphendukezela. Abantu abafuna ukulifunda iBhayibheli njengoba linjalo. Bafuna ukulifunda njengoba bafundiswe ama-missionaries, njengoba befundiswe esikolweni. iBhayibheli molifundiswa umoya ongcwele uzokutshengisa izinto njengoba zinjalo. Kodwa mangabe ulifunda njengoba ufundiswe ama-missionaries, uzofunda amanga. Emasontweni nizofundiswa amanga, ngeke nifundiswe iqiniso. Ngenani embusweni kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu ngaphakathi kwakho awukho sesontweni, phumani emasontweni nje. Useless lapha emasonto. Ngiyaxolisa nje ukusho awanifundisi nix. If ngo-2025 khona umuntu ongazi ukuthi lesa sizwe lesa isizwe samanga kodwa uhamba isonto every Sunday, hamba isonto, ulihambelane lo sonto lelo lingakuvusa indawo likulalisa west, likwenza ukuthi nje ulandele ibeast system, ulandele nje umbuso wesilo, ulandele njengoba unjalo. Ekuthenini kuza kanjani ukuthi uIsrael kube yilabo abantu laba esibazi nje sibabiza ngamaJuda lo liyahlobo olulapha phezulu, uma ngabe kuukuthi kanti uIsrael kahle kahle ula ezansi kuSouth Africa? Into eyenziwe kwafikisela njengoba sengishilo. Yes. Ngenhloso yokubulala, ngenhloso yokuntshontsha, nokubulala, nokubhubhisa. Yes. Ingakho uJesu nabesethi mina ngize ukuthi nibe nokuphila, nibe nakho ukuchichima. Yes. Ufuna ukusibuyisela kuphi endaweni yethu. Into ababe basebenza because mhlawumbe sizobuyela emuva kancane kodwa ngiyichazele oyishoyo. Ngenxa yalomhlaba wethu oyilento oyiyona. Yes. Njengoba ayikho into engekho la ezweni lethu. Kwase kudinga ukuthi ke sinqotshwe ezimpini. Bese ke siyasuswa. Lento futhi ayindala kangako. uIsrael lo lapha phezulu. Yes. ba ntshontsha imap noma imap yezwe laseNingizimu Afrika. Okay. Bantshontsha imap bayintshontshe la eQonce noma eKing Williamstown. eQumrha. Oh. Yantshontshwa lapha imap 10 years before kuqale iapartheid la eSouth Africa. Bese kuqala noIsrael ngo-1948. Kusho ukuthi ngabo-1938 bantshontsha le map, bentshontsha la eCape Town. Iyona-ke abahamba bayokwakha lo Israel okuphi olapha phezulu. Into esisiza eyokuthi kukhona ama-features uNkulunkulu asuke wabekile. Lawo ma-features you can't change them njenganemfula. Amatshe. Yes.
amadwala nje la eMpumalanga nala eKZN yes elokhuzeni eMount Tabor. iMount Tabor isimangaliso wetland park. Kukhona intaba elapha zimbili intaba zika Jehova ezila ezweni lesethembiso eSouth Africa. iMount Carmel la uEliya ayemelene khona nabaprofeti bakaBhali laba abawu400 abagcina bebulewe. Ikuphi lo ntaba iseCape Town, Table Mountain. Bese kuzothi iMount Tabor ila elokhuzeni esimangaliso wetland park eSan Lucia. Lo ndawo isine game reserve sezingeni eliphezulu ngama ufuna ukuyongena khona ukwazi ukungena ngendlela ekubiza ngakhona. So kwasekushintsha ziningi izinto ezishintshiwe. Ziningi izinto ezishintshiwe. Ingakho ke base beqala ilokhuzana ilento uIsrael lo lapha phezulu. Yes. Uyiselwani lapha phezulu. Uyiselwa ukuthi njengoba uJesu sesamshintsha wabamhlophe kade kuumuntu omnyama. So kufanele bona babe kuphi for this white supremacy syndrome. Kufanele babe phezulu thina sibe kuphi sibe phansi. Kanti ngeshwa kukhona izinto ezingashintshi. Uma ufunda uGenesis chapter 13 lithi uAbraham went up. Yes. From Egypt he went up south. Okungukuthi le ndawo esikuyona iSouth iyona kuphi ephezulu. iEgypt iphansi. Ingaka umfula iNile. Yes. It flows from la eSouth Africa down to Egypt. Okay, ake ngibuye kule. uJesu wayehamba la eSouth Africa kahle kahle. The Galilee, the Sea of Galilee, is the Galilee Sea. Yes. Cape Town, Cape what? Cape Agalas. Kodwa kukhona indawo la lingena khona ulwandle eSimonstown. Wayihamba la. Ezalelwe la eBethlehem la kade sikho. Ingakho kube khona izinto ubone ngazo ukuthi kube ngathi siyadideka indaba zokuthi sesinale information. Manje mawusunale information khona ezinye izinto ezingakhulumeki kahle. iBethlehem yile. Hayibo. Amabutho kaDavide iJerusalem iseNamibia. Oh yes. Ukuhlangana nani no Johannesburg. Phela njengoba sikhuluma indaba the Kingdom of Judah in Jerusalem. Kingdom of Judah in Jerusalem isuke eSub-Sahara Africa kweso Burkina Faso izizofika kuphi eSouth Africa. Noma isuke eSouth Africa ikhuphuka izoqala izofika le ngoba umuntu oqala creation yenzeka kuphi la sikhona. Yo. Lithuna lika Jesu lila. La eduze kwaseNamibia eNamibia. Kusho ukuthi amazwe ke le Kingdom of Judah in Jerusalem kungena eSouth Africa, kungena eNamibia, kungena iZimbabwe, kungena eMozambique, kungena eZambia, kungena eMalawi, kungena eAngola, kungena eTanzania. All the SADC regions. Yes. Kodwa umbuso wenkosi uJesu uhamba uzofika kuphi eSub-Sahara Africa lapha eSahel la khona uAbraham nje uzalwa ubaba wakhe uTera ise Burkina Faso Ur. Ya ngiyacabanga ukuthi sikukhavile impela okuningi kusuka umpilo kwaza kwimap nokuveza ukuthi kahle kahle labantu ekuthiwa abakwaIsrael bakuphi. Ngiyacabanga ukuthi kuyacaca nathi nemfula iyaveza iveza yonke into. Mhlawumbe ngicela ukudedela ithuba ngibuze endlini ukuthi so far mhlawumbe ikhona imibuzo ekhona
before siqhubekele phambili ngoba nami nginawo umbuzo engifisa ukuthi ngiwubuze. Kodwa lo mbuzo ngifisa ukuthi ngundlalele, ngizondlalela nje impela ngoba uthanda ukuthi ujule and mesucacise kumele usucacise kahle mhlawumbe ukhona nombuzo endlini nje ngibuze nje. Any questions so far? Going once, going twice. Okay. No, kulungile ayikho imibuzo. Mina ngicela ukubuza la emhlonishwa. Kodwa futhi ngizohlahlela lo mbuzo. Izinto eziningi zikhomba la kuthina ukuthi kahle kahle isizwe sikhethiwe ithina abakwa-Israel. Now ngicela ukubuza njengoba ngabuza ngobuNazaretha last week. Kwavela ukuthi ubuNazaretha lobo babukhona ubunaziri obaqedwa khona ngisho incwadi eshoyo ukuthi baqedwa kanjani ubunaziri le yayibhaliwa abacindezini. Right? Kwavela ukuthi labo buNazaretha baleso sikhathi ibona lobo ubabula. Ibona lobo obukhona njengamanje. Kwasekelwa nangezincwadi kwathola ukuthi yonke into iqondene. Akukho la kuphambana khona nakancane. Right? Ngoba ngisho uJesu kwavela ukuthi wayengumNazaretha. KwakuwaseNazaretha. Ngoba futhi mesilandela indaba kaJesu, ngisho igama elithi Jesu akulona igama lakhe. Kwakumsindisi. Igama elithi Jesu lisho ukuthi joined European slave union ship. Kwakuwumkhumbi wokulayisha igqila eAfrika ziya eAmerica. KwakuJesus of Lubeck, igama lomkhumbi lokulayisha igqila. Base balikhipha igama elithi msindisi bafaka lo Jesus. Ngoba ngisho uChrist akulona igama lomoya ingcwele. Abantu abaningi bazi ukuthi uChrist igama lomoya ingcwele. No. Igama elithi Christ mungena kulolu limi lwabo lo lesiHebheru lisho ukuthi the anointed one. But akulona igama lomoya oyingcwele. Okusho ukuthi asilazi igama lomoya ingcwele. Asilazi igama lomoya lo owombethe asithi umsindisi. Right? So ngicela ukubuza ke la mina. Ingabe lo moya owawumbathe umsindisi iwona yini lo moya ombathe amakhosi aseNazaretha njengamanje? Right? Why ngithi ngifuna ukuhlahlela? It's because kukhokho wenkosi yaseNazaretha eyaziwa kakhulu ngokuthi uBhombela, right? Kwafika izwi lathi suka le kwaZulu ubaleke ngoba kuzovuka isiqhwaga. Kwaphinda futhi kumama uSetheya Hadebe wala eNatali kule ndawo kuthiwa eNatali esayintombi. Kwafika izwi nakuyena lathi akayiphathe kahle ngokuba uzozala isikhonzi saNkulunkulu. Right? Mangathi ngiyabheka it's the same thing ebhaliwe lapha eBhayibhelini ukuthi yenzeka kuMaria. NakuMaria kwafika izwi libikezela ngokuzalwa kwamsindisi. Right? Siqhubekele phambili. Mekuvela lapha eBhayibhelini kuyavela ukumsindisa ukuthi kwavela inkanyezi eyayihola izazi iyokhombisa la kufikele khona umsindisi. Right? Mesibuye futhi siza la nangempela nalana futhi kwavela inkanyezi eyahamba yaya la khona kwehlikele khona umsindisi. Right? Lezi zinto ziyafana so far. Because ngifisa ukuthi ngiyibuze ngihlahlele ngobani ukuze mekuthiwa lengane le ifuzo sibanibani. It's because lo muntu usuke sebuyile. So izinto ayezenza zike zibe simile. Noma indlela ayenza ngayo izinto zike zibe simile. Uze kusho ukuthi lengane yazi ifuzo sibanibani. Khona umuntu owayenje la ekhaya. Yini kusuke sekubuya yena. Right? Ake siqhubekele phambili. Kuyavela futhi eBhayibhelini ukuthi umsindisi lo wembathwe umoya esingawazi igama lawo. Kuyavela ukuthi umsindisi wavusa ingane yomfana eyayisidlulile emhlabeni. Nabanye bakhona nabanye abavusi kodwa wavusa ingane yomfana eyayisidlulile emhlabeni. Kanti futhi kuyaveza nakuBhombela ukuthi wathi edlula komunye umuzi wadlula kukhona inkosazana noma intombi esidlulile emhlabeni. Wadlula wafike wayithandazela
yavuka isikade sidlulile emhlabeni. Lezi zinto lezi ziyafana so far. Into efanayo into eyodwa. Right? Siqhubekele phambili. Kuyavela eBhayibhelini ukuthi uJesu wathelele behamba ngesikebhe. Kwaba khona isiphepho. Baze bamvusa abafundi bakhe bathi inkosi vuka nakho sibhubha. Wavuka wakhuza isiphepho olwandle. Sathula sathi du. Bamangala ukuthi hayibo umuntu onjani lo okwazi ukukhuza isiphepho simlalele na. Kanti futhi nangalana kuyavela khona la kulelizwe esikulona eSouth Africa ukuthi inkosi yamaNazaretha uBhombela lapha eThekwini le ndawo eseThekwini kunendawo ekuthiwa isePoint lapha kule ndawo ekuthiwa isePoint eseThekwini ulwandle lwaselingena emafletini abelungu bakhumbula ukuthi babethu umthandazi ke bona bathi khona umthandazo khona le eNanda bashaya imoto baya khona eNanda bayocela usizo bayasho badala ukuthi yathi inkosi hambani ngizonifica phambili bashaya imoto babuyele emuva bathi befika nje bamfice sekhona ababekhona bayasho ukuthi yathi yakhomba ngobhoko yathi thina sinobaba sikubekanga la ngakho hlehla ulwandle lwahlehla leyo ndawo yabe siyaqanjwa ngokuthi iPoint ngobani walikhomba ulwandle babona abantu lwahlehla ulwandle till today lolo lwandle alikaze lihluphe nakancane. Right? Umbuzo wami umi kuphi lo moya ombatha umsindisi ngabe kusawona lo moya lo ombathe inkosi yaseNazaretha noma amakhosi aseNazaretha njengoba ngokuhlukahlukana. Right? Siqhubekele phambili. Right? Ngifuna ukuyifakazela ngencwadi ke nje la. Siqhubekele phambili. Right? Ngifuna ukungena kuJohn 9. Right? Verse 27 Zulu version khona izozwakala kahle. Right? 9 verse 27. Ngibuza ngalo moya ukuthi ngabe kusawona yini la kunempumputhe esindise uJesu. Right? Basebenza abapriest nabaphathi bezwe nabantu. Right? Bembuza lo muntu ukuthi ukusindise kanjani lo muntu lona. Iyabatshana impumputhe ukuthi wenzeni wafela phansi waninda udaka nenhlabathi udaka namatha akhe wabasemgcobe emehlweni wabesemsula wabona. Right? Bale kubembuza yabe siphendula ngempumputhe la ku verse 27 yathi waphendula wathi kade nginitshela kepha anizwanga. Nifunelani ukuzwa futhi na? Niyafuna yini ukuba abafundi bakhe na? Kukhulunywa ngoJesu noma kukhulunywa ngomsindisi. Bamthuka. Nakho kula ngifuna ukuya khona. Bamthuka. Bathi nguwe ongumfundi wakhe. Kepha thina singabafundi bakaMose. Okusho ukuthi umsindisi uJesu babemphika ekhona. Bethi thina sazi ongaphambili. Mubheka njengamanje sivele endabeni kaShembe. Kunabantu abathi sina simazi uShembe, sazi uJesu thina. Abanye they will say thina sazi nomkhubulwane. Abanye they will say thina sazi umveli kuqala, umveli incanga aswazi lo moya. It's the same thing eyenza kumsindisi. Right? Siqhubekele phambili futhi. Ngifuna ukuthi ngisekele ngencwadi again siye kuJohn 10 verse 33 Zulu version. Right? Right? Ake size ukuthi bathini la. Bathi lana bamphendula abaJuda. Bathi thina ke labo njalo. Bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yokusebenza okudla, kepha ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu uzenza uNkulunkulu. Akwenzeki yini namhlanje lokho? Kuyenzeka. So bobabili kwenzeka into identical. Into esayifani. Njengoba kade ngiveza igaba zawo. Right? Leyo ukuthi umuntu ayikali manje ukuthi labantu abamanazaretha bakhonza umuntu. Kodwa futhi iyenzeka naphambilini kumsindisi owaye khona esingalazi igama lakhe.
igama lomoya umbethe ngoba phela uKristu akulona igama lomoya. Right? Kuyavela-ke la ukuthi umsindisi wayehlezi ekhuluma nabo. Cela ukubuyela nje escreenini. Wayehlezi ekhuluma nabo ethi bukani imisebenzi engiyenzayo ukuze nibone ukuthi ngivelaphi. Ngoba ngisho uJohane eboshiwe ebuza kubantu ababemvakashela etilongweni. Ethumela abantu uJohane. Wafika wathi umsindisi hambani nimtshela ukuthi ishosha zasukuma abangaboni bayabona abanamadimoni bayalashwa. Hambani nimtshele lokho ukuze uzobona ukuthi ngubani. Okusho ukuthi ubonakala ngani ngemsebenzi umoya oyingcwele osukuthunyelwe ukuthi uzoba umsindisi wesizwe sakwaIsrael. Right? Even ngisho sebembethela umsindisi. Wathi ningibethela ngaliphi na ngoba nathi imisebenzi ngiyenzile phambi kwenu. Ningibethela ngaliphi? Kwasho ukuthi kwasekukhandiwe. Okusho ukuthi imisebenzi iyona ekhulumayo kumsindisi. So umbuzo wami uthi lo moya lo ombatha umsindisi nalo okuthiwa ushembe ngabe umoya wodwa yini? Ngabe futhi wawukhona yini endulo? Because abantu bayahlukanisa. Abanye bathi thina sazi uJesu, abanye bathi thina sazi nomkhubulwane, abanye bathi thina hayi sazi umveli kuqala thina. Yabo? Kanti kuyavela ukuthi noJesu wakuveza ukuthi kudala umhlaba wayekhona. Kanti noShembe uyaveza ukuthi kudala umhlaba wayekhona. Yabo? Yabona nje eminye yemisebenzi engifisa ukuyiveza nje la. Ake ngiveze la. Bese ngihanda over baba kwena. Ake ngiveze nje la. La isihlahla inkosi yamanazareth uBhombela eyafunga ngaso isihlahla saphenduka itshe. Le video engizoyiveza manje isihlahla esaphenduka itshe. Yabo? Njengoba nje noJesu wenza ifungo eziningi ezenzekayo namhlanje. Ake sibuke le video bese ngenda over kuwe kubaba. Baba Duma. Right. So umbuzo wami ke sengenda over baba Duma umi lapho. Ngiyabonga. Umbuzo obuzayo ujulile kakhulu deep ngalendlela xa kukwenza. Kodwa ngoba ngumuntu ongathandi ukusho izinto mina ngiyaye ngithande ukuyiprove ngoba into abashaye ngayo abelungu abasifundisanga iqiniso ngomoya ukuthi umoya usebenza kanjani. Uyabona abantu abaningi bayake bethi balinda uJesu uyabuya. Imfundiso esayinikwa ibona loyo. Bese bona belindani beexpect ukuthi bazobona yena isiqu sakhe kwakhulunywa ngesiqu ebuya ezemhlabeni bese beyambona bese beyamthinta. Abelungu indlela abasifundisa ngayo basifundisa ngendlela ekanjalo. Okuphambanayo futhi nakhona ngoba bona bebekhuluma into ezimbili ngesikhathi esisodwa. Bebefike bethini usezulwini ulinde ibandla lakhe. Baphinde bajike futhi bathi hayi uzobuya futhi emhlabeni. Angani bebekhuluma izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa. But ke ngizozama ekuthenini ngiyicacise kabanzi lo mbuzo owubuzayo. Ngoba siveza iqiniso oqala ngomoya. Okubalekile nje ukuthi sithole iqiniso ngomoya usebenza kanjani umoya. Ngoba abantu abaningi ngempela namanje abantu basabambele bathi balinde yena uJesu uzobuya.
Ngicela ungifundele incwadi lapho ngoba ngizokwenza ngeyincwadi ukuze sizokwazi ukuthenini siyibone kahle lento lena ngoba angifuni ukukhuluma mina ngizozama ukuthenini esikuvezayo sikulokhuza sikuveza kuzoba incwadi kaJohane u16 verse lika 5 uma iqala uthi uJesu manje ngiyamuka akekho ngibuza ukuthi ngiyangaphi na mayiqala lo ncwadi amazwi akhe uJesu la ngizothatha amazwi akhe umsindisi ashiwo uyena thina uJesu uveza ipresent yomunye ukuthi yena kumlungela ukuthi amuke kodwa kunomoya oyogcina ufikile kuyisho lo yena ukuthi ukhona umdudu kodwa manje lo moya uyofike wona ufike ubuyisele abantu eqinisweni nasekulungeni le ncwadi uma uyibhekisisa kahle kodwa asike sithathe uverse 12 wakhona lapho uma uyibhekisisa kahle le ncwadi uyawuveza umqondo ukuthi hayi kukhona omunye ozofika ukhuluma ngomoya khona nenye ke futhi le yaduma kakhulu eyaphanjaniso le ebizwa ngekabishi uJohn 14:14 awufunde nayo futhi uma uqeda uJohn 14 ufunde u15 iverse lika 26 fika omunye utheni kule enye uyosithumela kodwa bathini ngizobuya kodwa manje ngaso sonke isikhathi ngizama ukusupporta istatement sami ukuthi kwakhulunywa ngomoya uyasho ukuthi umoya weqiniso loyo mina akusisa kahle lencwadi ikuvezela enye imessage kodwa ithi uyofika afakaze ngaye asike sibheke ukuthi kuyenzeka yini ngoba phela uma ngabe thina orimfowethu sifuna ukubona ukuthi kuyahlangana yini fanele sibheke ukuthi yena mayefika washumayela yini ngaye or wabikezela yini ngaye uJesu kukhona yini akusho ushembe ngoJesu asike sambeke siyokuprova lokho ukuthi kukhona yini akusho ngoJesu yena ushembe ngoba nangu ulento lena uJesu uyasho ukuthi kuzofika umoya weqiniso abo uthi kodwa lo moya uyofika ufakaze ngaye. So manje sifuna ukuthola ukuthi ngabe kuzohlangana yini lokhu kamoya uma ukuthi umoya ukukhona yini ukuhlangana ngokweqiniso makuthiwa sitshenana nje iqiniso kahle kahle kusayindlu eyodwa ubukhosi obubodwa usikompilo okulodwa umoya owodwa isihlalo sikaMdali sise-Afrika isona lesi sibuye ngalana ngakuthina wayekade ebuyisa sona umoya ahamba nawo kusawumoya owodwa lo prophet wendulo vele wonke lo mlando kwakuyimlando yethu eyantshontshwa uma efika yena ufana nomuntu obesaqhubeka nomlando weBhayibheli kodwa okuwukuthi izinto zacindezelwa ngoba thina besazi ukuthi lezi zinto akuzona ezethu ezokuhamba kodwa ke ngoba senginifundele lana ufakazi balokho ube inkosi yeSabatha wafike wavusa iSabatha ngithi wabuyisa konke lokade sikuthinta ngesonto edlule angani yabo so uma ubheka ilink yangesonto edlule uyabona ukuthi ukuhlangana kukhona yabo kuyahlangana ngoba manje lezi zinto ayezenza yilezi ezibuya namhlanje ufanele uyibuza ukuthi kungani kanti futhi manje uma ekhuluma yena umsindisi ngokwemfundiso zeqiniso shiya lezi zabelungu umlando usuphenduliwe sengathi into zabo lezi uyasho ukuthi kunomoya oyofika uhlale nabantu inguna phakade so kahle kahle kwakade kuumoya owodwa ubukhosi obodwa isihlalo sikaMdali esisodwa futhi kwakukade yonke into okusayileyana yasendulo ubebuyisa yona ngoba isihlalo sobukhosi sise-Afrika. So kusawumoya owodwa mfowethu into esididayo thina ingoba phela singaba semhlabeni njengoba usho wena ukuthi hayi ngesikhathi sakhe naye uJesu kade ufunda incwadi ukuthi nabo babesho ekutheni hayi wena umuntu wena uzenza uNkulunkulu yabo njengoba kade ufunda incwadi yabo so nabo ubebatshe aye nabo ngaleso sikhathi bebemvukela uJesu so into eyodwa ke senzeka namhlanje njengoba sina ushembe abantu bemvukela bethi umuntu ngoba vele umprofeti emanihleni naye anikwazi ukumbona nini so lento eyayenzeka kuyena kusayiyona leyenza ngoba noMose futhi naye babehlala hlale ngokumvukela isikhathi esiningi noma bebangamphikike bukhoma ngoba babezazi imanga ezazenzeka kodwa bebehlale bemvukele bathi hey wena yabo bebe nokumnyukunya abantu so vele abantu banjalo uma behleli nento esuka iphambi kwabo ngaleso sikhathi abakwazi ukuyibona ubungcwele bayo bake beyifuna ukuyifela kodwa umoya owodwa futhi ubukhosi obodwa ngoba khumbula ukuthi ukufika kwakhe ulento lena ushembe kwaprofetwa ubaba uRevlon Kabindi
okuyena ohambe memezela nakhona ukuthi kukuza uMesaya. Kwahlala isikhathi eside futhi kwase sekwenzeka ke lokho kade ukuchaza. Emva kwesikhathi eside so naye ukufika kwakhe kwabikezela ukuthi kunomprofeti ozayo. Angani uyabo. So ngokwami mina nangendlela engazi ngayo kusa ubukhosi obodwa usiko mpilelo olulodwa kusawumoya owodwa kusayikona lokhu kwasendulo ngoba sikwenzile ngesonto elidlule lokho kusayinto ekanjalo bese siyabuya singene ezihlabelweni zamaNazaretha ekuthenini zona ziyakhuluma yini ngoJesu ngoba phela sizobamba uma kuukuthi akhulunywa ngoJesu uBnazaretha okusho ukuthi phela kuyena ke lo owabikezelwa ukwathi uyeza kodwa masibheka izihlabelo zamaNazaretha zakhuluma ngoJesu okusho ukuthi kuyobe kuyena kunesihlabelelo lesi esikushunyayezwayo ekuphakameni kubasindisile abantu abaningi kunevesi la khona uShembe ethi imbangi yokusa yomndeni kaJuda uShembe kube batshena bathi iqiniso kodwa bebemthuka ngoba ngalezo ikhathi abantu babe colonizekile ulwazi lalincane ngoba lesi sihlabelelo ngifuna ngithathelele lo vesi lesi sihlabelelo lesi ukuveze ngokusobala ukuthi yena uqhamuke endlini yakaJuda wayibiza yena wathi imbangi yokusa yomndeni kaJuda ibasindisi ethi yena uqhamuka emndenini wakwaJuda kodwa abantu ke abazange beze bemkholwe ngoba ola lonke besikhula sazi ukuthi amaJuda belungu kanti abantu abamnyama ithina labo asizazi phela identity yethu yantshontsho usiko mpilo lapha eBhayibhelini asilazi ukuthi sihlangana nathi thina esinayo yonke into intshontsho yaphanjaniswa so ubebatshena eminye imlando so nalesihlabelelo futhi ke ubeyibiza yena ngembangi yokusa yomndeni kaJuda nesihlabelelo futhi sika 17 wabatshena imfihlo abantu isenethini ngicela ungifundele esinye lesi esithi ufikile olandelwa izizwe ngicela ungibhekele lapho kunevesi esithi kwathi wathina ngeke eshiwo sisodwa ungifundele sosihlabelo ufikile olandelwa izizwe angani uyasizwa lesihlabelo esiqhamuka kubona uyabatshena ukuthi phaphamani maAfrika izitha zikaJehova zivukela nina sebefuna ukuzoniphuca ubukhosi baphakade abemukelisa ubukhosi phezulu kwentaba sebefuna ukuzoniphuca ubukhosi baphakade abantu abamukelisa ubukhosi basezulwini ngoba isihlalo sobukhosi sila eAfrika sikhuluma ngoMoses sikhuluma ngeHoreb intaba eseAfrika futhi ayikho eEurope siphinde sizokhuluma ngobani umsindisi nayo sikhuluma ngeSiyoni intaba le ebizwa ngokuthiwa iSiyoni bese sizokhuluma ngani sizokhuluma ngoShembe futhi sikhuluma ngenhlaba intaba inhlangakazi njengoba kwagcina kube khona iKenani yibona abantu abamukelisa ubukhosi uyasho ukuthi abaphaka ngoba izitha zaJehova zivukela nina sebefuna ukuzoniphuca ubukhosi baphakade thina eAfrika sinesihlalo sasezulwini sikuthina lesihlalo lesi saqedwa amaRoma saphanjaniswa ababulala imlando yethu yiso lesesiphakamile esivusa sesibuyiswa uyena uShembe lesihlalo lesi esethe sala eAfrika ingakho themefika wabuyisa zonke lezi zinto ade sikhuluma ngazo kuloko okudlule asikhulume siphinde futhi sithathe lezo ihlabelelo ngoba sesiyafakaza manje uthi kwathiwa thina angeke sishiwo sisodwa ufikile olandelwa izizwe kwathiwa thina ngeke sishiwo sisodwa ubani owasho njalo ukushila ukuvezile uShembe wathi ufikile abakhuluma ngaye abaprofete sifundile incwadi eshoyo ukuthi kunomoya ozayo ngithi besifundela ezayikhulunywa umsindisi sayifunda esho ukuthi kunomoya ozofika emhlabeni uhlale nabantu inguna phakade okuyoba umoya weqiniso kodwa abantu ngeke beze bewubone lowo moya loyo John 14:14 njengoba kade sinifunda lezi incwadi so ifakazela lento akade isho ke manje asambe siyofunda incwadi elapha yana le yokuthandazela abantu abagulayo ethi lo moya wasithembisa wona ngoJesu Kristu inkosi wathi ngeke sishiye sisodwa indaba kaMdali sizwe sakithi ingomoya ayikho ngenyama ngicabanga ukuthi uphendulekile elokhuzeni embuzweni wakho ngizamile ukukuvezela iinformation nangekweBhayibheli nangokwehlabeli zamaNazaretha i-decision ke usuzothatha nawe iqhamuke kuwena uzobona ekuthenini umuhlanganisa kuyahlangana yini intambo sengizoyiletha kuwena nami ngibuka isikhathi hayi sabonga kakhulu baba mhlawumbe before ngene emgodlogodleni ngicela ukucheck endlini ukuthi mhlawumbe ngabe sesasonke ukhona mhlawumbe nombuzo noma mhlawumbe ukhona ufisa uku-add because ngithanda ukuthi sihambe kodwa sihambe sonke mhlawumbe khona imibuzo ekhona mhlawumbe endlini before ngene emgodlogodleni
Going once, going twice. Okay. Ake Ngibingelele. Oh, sibingelele baba, sibingelele. Ngibingelele bantwana basezulwini. Ngikhuluma nomdidito waTomba lapha eFred waMnyathi. Cha, kanza kwethu owamawona umbuzo ukuncoma nje nokujabula ukuthi hey ngathi sengikhule ngimdala kaphetha nangikhulisa kabusha. Konke senikushilo lapha kungikhulisile kakhulu bafethu uNkulunkulu wathi ngaba nananibusise niqhubeke njalo. Nimbula amaqiniso afihlekile efihlwe enkolweni nina lwembuli futhi ngayo inkolo. Ngiyabonga abantu abazizwini ke mina ke ngokwenkolo nginguyena umNazareth kaShembe uNyazi lwezulu. Lokho senikhulume njengoba nifunda nencwadi. Thina safundiswa uShembe ukuthi inkosi uJesu singabosho ukuthi uJesu. Esibothi inkosi uJesu siqala ligama ukuthi inkosi uJesu singabe sithi nje Jesu ungathi sibiza umfo wakithi. Kusekhona uShembe uthungele nkosazana. Laze labuza kumaNazaretha egcwele ukuthi njengoba nihlala into manicela izidona ithi uNkulunkulu kaShembe sicela usenzele ukuthi wathi ubani uNkulunkulu kaShembe. Akekho waphendula wabuza wazowathatha okwesithathu wasesho waqala. uNkulunkulu kaShembe inkosi uJesu njengoba nithi nje na sicela uNkulunkulu kaShembe senze ukuthi kusuke kwinkosi uJesu okufakazi lapho nakho nisho ukuthi munye lo moya awuhlukile kuphela ngabantu basezweni abahlanisa lo moya. Ngiyabonga abantu njengoba lapha mawufunda futhi kuhlabelelo samaNazaretha lapha ufansi iyasha futhi nina enithanda ukuphila emhlambeni kaJesu khumbulani ingcindezi yendlela eya ngasekhaya. Uyabona ukuthi uJesu uyapraiswa lapha. Hayi lethu ukuthi abantu babehlukanisa nje ukuthi lamaKristu athi uShembe umuntu ngikhoza umuntu ofayo sohlulelwa kanye naye bebesho umehluleli wabo nabo. Nathi ukuthi kuneNazaretha elikhona lithi hayi ngikhoza uJesu ngikhoza umlungu. Uyabona ukuthi sobabili ngeke kungene ezulwini la abantu ngoba thina munye lo mnkoda thina siyabhlanisa simthuke uthole iNazaretha lithi umKristu uthi kuyiNazaretha. La sobabili ngeke kungene ezulwini ngoba kulela zula ngena abantu abaninhlamba umlonyeni wabo. Ngibonga nje lokho bantu abazini inkosi inibusise. Amen. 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 Sabonga kakhulu baba. Amen. Amen. Sabonga nje nokunezelela. Ya, kuyintokozo kakhulu ukuthi ivele nje nembono nezinkulumo futhi ezinye ezinezelelayo. No, hayi sabonga kakhulu. Baba Duma. Kulo 5 minutes ususisalele. Ngithi angihande over kwena ngizwe nje baba amazwi. Sasilungiselela ukuthi sivale ngo9 ukuthi mhlawumbe athina amazwi nokuphawula noma ukueda noma ukulontuza ukunezelela. Cha nje elami elokubonga ukuhlala ndawonye. Cela nibe nobusuku obuhle. Sohlangana ngeclass elizayo belisolenza ngomhla ka 26 okuzoba ikusasa kodwa ngeke sakwazi ukuthi silenze lelo class. Ngizomemezela mase kuukuthi selizoqala or sizolenza ngizobhala ku WhatsApp wami bese ngiyabhala na ku TikTok futhi ukuthi iclass lizoba khona nini elilandelayo. So ngizomemezela mase selizoba khona iclass elijule kakhulu leli ngakho selihlehlisile ngoba sobe sikhuluma ngomuntu nemvelo ukuhlobana nomuntu nemvelo. Uhlobana kanjani nemvelo? Iyini inyoka kuthina? Yonke lo lemlando lena imvelo iyini, ihlahla ziyini, izilwane ziyini, wonke lo mlando siyobe siwuthinta ke so ingakho silipostponedile ngoba sifuna uleli class leli kube khona abantu abaningi ngoba lijulile kakhulu lithinta imvelo. Siyacela ukuthi nabafisayo ukuba ingxenye yalelo class lelo bengithinte inamba yami ka WhatsApp 073 87 427 ukuze bezokwazi ukuthi beyisave inamba yami ukuze mangifaka ama-updates bekwazi ekuthenini nami bengilokhuze bekwazi ukuthi bethole izinto engizobe ngiyifaka ngalezo sikhathi naku WhatsApp naku TikTok wami lapha kuvuka Africa TV nakhona futhi belokhuze bevakashe nakhona bekwazi ukuthola ama-updates noma bethinte umfowethu naye futhi bayakwazi ukuthi atholakala lapho asikhulumisane TV na
ku TikTok or inamba yakhe lena evelayo la ngenzansi, iyona le namba engicela beyisebenzise le iphayizayo laphayana, bemthinte ukubhukha ebhukhela amaklasi nokuthola amanye ama-information. Ngiyabonga.